Sanibonani. Commander Morning. Cha into engifuna ukuyikhuluma. Laba ababasha nje kwipolitics. Ngo-2009 akhule kakhulu amavoti ka-ANC. Azoqala ukudropha 2017. Ngesikhathi ekhula kakhulu amavoti kwa-ANC, wabamkhulu umkhonyovu, corruption, ukwebiwa kwezinto, yonke into sithi u-ANC ongamasela. Kuthe 2017 songena le-ANC ekhona. U-ANC wayehambe exolisa bethi siyaxolisa siyazi ukuthi asenzanga kahle. Lokho kwakwenza ukuthi sibuke ukuthi abantu okade beba noma umuntu okade evulele ukweba usibani baba. Akunenzele isibonelo. Ngo-2009 kulesi sikhungo la kunosisi engangimbize ngegama. Onke ama-ballot papers ayevotele iqembu lenkatha wayehleli phekwabo engabalwa ewaqashisila ngithi sigebengu. Kuthe uma esukunyiswa kwathola ukuthi amanye wagqishe ngaphakathi ebhlukweni lakhe. Okay, lathethwa lelo cala kwendlula yawina inkatha kulesi sikhulu ngoba wayeqonda ukuthi kuwini ANC. Namhlanje labo bantu yibo kanye abakulaba labo. Ngithi ke mina umkhonto wesizwe awumusha. Iqembu nje lidala nje likhona kwipolitiki and lidala. Ngeke ungitshela ukuthi leli qembu ungitshela ukuthi lisha ngenxa yokuba kusha kwesikipa. Ngoba ngigqokele jacket yami intsha ngisho ukuthi nami sengimusha. No, badala. Bebekwenza bengale kwagogo wabo i-corruption. Njengamanje sebezoyenza beyimene. Ngedlula ke lapho bengukucacisa nje lokho ukuthi cha asibaqali thina siyabazi from 2009 bengene emandleni until 2017 bahamba futhi babehambe bexolisa abantu be-ANC bethi baxolisa bayazi abenzanga kahle and bonke labo bantu baphumile kwa-ANC ngoba nibona i-ANC yehlelwa ngamandla nje baya kulabo bonke labo bantu. Amasela enkomo akhona lapha, amasela amavoti akhona lapha, abantshontsha imali kuyi-VBS bakhona lapha. Yonke into nje ila emva kwami. So asikwazi ukwenza ngazathi njengoba kuzinokhetho uwa-23 ayabhilidile amasela ayagcwele umgwaqo. Fake yini ninabantu base South Africa enilandelana nalaba bantu ngoba nilokhu nithi iqembu elisha. Funa sinitshele ukuthi akulona iqembu eli yilo kanye leli elingene laphume inkantolo. Yilo kanye leli elinabo bonke ongqongqoshe abashushiswayo beshushiselwa i-corruption. Yilo kanye leli lika 2009 lapha abantu bekwebuka khona. Njengamanje njoba bephumile kwa-ANC akekho umuntu oseke wathetha icala lokweba. Angiphathi ke la phela lapha thina singamakhosi. Nguwe nje ongafuna ukuvotela inkatha kodwa nje kwa-IFP akhona oyedwa umuntu osekwaboshela ukweba. Uma sike wasolakala kwa-IFP ukuthi ngathi khona inkinga nyana usheshe ukhishwe.
uthi ngathi usuqala ukuhamba ngonyawo ungelona lwala ekhaya phuma bese yaphuma i-IFP ikhonela lokho yingakho sikhulumeni sizogada kungebiwa ngiyathokoza.